Nkosi umntwana wakho Ngqongqoshe vele wena unguNkulunkulu. Baba wethu namathisela amazwi ozowasho kuye egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba emini sithembe wena size kuwe weNkulunkulu wethu. Silethe ukuphila kwethu, lungisisa uNkulunkulu wethu ukuhamba kwethu. Ngezwi lakho wakha ngalo uNkulunkulu wethu ukuphila kwethu. Sithembe wena ngethemba labakholwayo nasemini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen bancane ngicabanga ukuthi sesithole sonke alibonke igama lenkosi. Kakhulu nje bekunento engibusa kakhulu ezinsukwini ebesikade sikhuluma ngayo nje alibonke igama lenkosi umvuzo wokuyidela alibonke igama lenkosi ukuthi noma seyifika izimpi kodwa ngenxa yokuthi uyidelile akusekho ukuphindela emuva alibonke igama lenkosi ngoba uma kufika izimpi ukhombisa ukuphindela emuva engoba kahle kahle ukuyidela kusho ukuthi bekungekho ukudela kwakho usuke ukulahlile ngisho ukwazi kwakho alibonke igama lenkosi uma usuyidelile futhi isibindi sakho sini esokuya phambili la uzidelele khona alibonke igama lenkosi noma ngathiwa kwenzakalani empilweni yakho kodwa if unento okuyidela kahle kahle unokuyithemba ngento oyenzayo alibonke igama lenkosi ngoba bazalwane yini into esuke isishaya alibonke igama lenkosi ukuba nokuzenyeza alibonke igama lenkosi into ebuyishaye awubacele ukuzenyeza ukungazithembi entweni esiyenzayo alibonke igama lenkosi if nje besingabe sibe nethemba alibonke igama lenkosi bacele ngizocela soqala lapha nje ku verse 7 alibonke igama lenkosi soze siqede. Isihloko sithi ukulunga okukuKristu kuyinzuzo. Kanti-ke lokho okwakuyinzuzo ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Yebo, impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu iNkosi yami, engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Ngifunyanwe kuyena ngingenakho ukulunga okungokwami okuya ngomthetho kodwa lokho okuya ngokukholwa ngoKristu, ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa, ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe, ngimfuze ngokufa kwakhe, uma mhlawumbe ngingaze ngifinyelele ekuvukeni kwabafileyo. Kungesiko ukuba sengibambile nokuthi sengiphelelisiwe, kepha ngijonga ukuba kumbe ngingakubamba yini lokho nami engabanjelwa khona ngoKristu Jesu. Bazalwane, angisho ukuthi mina uqobo sengikubambile, kepha kunye engikwenzayo, ngikhohlwa okungasemuva, ngizelulela ngokungaphambili. Ngijonge emgomeni, emklomelweni wokubizwa okukhulu kwaphezulu ngoKristu, ngoNkulunkulu uJesu Kristu. Amen. Amen. Siyabonga ma. Mangcwele. Ilona nje ilizwi elifikile kumina leli. Alibonke igama lenkosi. Bangcwele ke enhliziyweni nje angikho right bangcwele ngikhulelwe nje u-anti wami kabi alibonke igama lenkosi. Nje ngidinga imikhuleko bangcwele alibonke igama lenkosi. Ngizocela ke singene ke la isihloko sakhona sithi ukulunga okukuKristu kuyinzuzo alibonke igama lenkosi. Ukulunga okukuKristu kuyinzuzo alibonke igama lenkosi. Akufani nokwezwe alibonke igama lenkosi. Ngoba if singaba nokulunga kwezwe kodwa kunezinto ezobe zikhombisa ukuthi ukulunga kwethu akuphelele alibonke igama lenkosi. Esihamba endleleni alibonke igama lenkosi. If sinokulunga kwezwe kunezinto abanye abantu abangazuyithanda alibonke igama lenkosi through ukulunga okwezwe alibonke igama lenkosi. Kanti okukaNkulunkulu awubangcwele ngathi kunomgomo alibonke igama lenkosi. Ngingathi futhi kuneboundary alibonke igama lenkosi. Okwabantu akunamgomo alibonke igama lenkosi ngoba methanda angakwenza ukulunga namhlanje kodwa kusasa ngakushintsha futhi alibonke igama lenkosi. Athi verse 7 kanti ke lokho okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu alibonke igama lenkosi. If sesimamukelile uKristu Jesu asambe nangokuqonda kwethu alibonke igama lenkosi. Kahle kahle kusho ukuthi sesibekele indlela esizohamba kuyona alibonke igama lenkosi ukuthi bese usuphambukile la akusesibone kaKristu lokulunga kodwa kaKristu awubanjwele sidele konke esinako ngoba sikuthanda njengokuthi sesazela uKristu uqobo alibonke igama lenkosi. Uvesi 8 uthi yebo impela konke ngakushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe ngikushaya izibi ukuze ngizuze yena. Alibonge igama lenkosi. Impela ngikushaya indiva. Alibonge igama lenkosi ngoba mina sengiyakukhohlwa kwami. Alibonge igama lenkosi. Ngithatha okaNkulunkulu okuyena ozongihola. UNkulunkulu kahle kahle akasebenzi nomuntu ozaziyo. Alibonge igama lenkosi. UNkulunkulu akasebenzi nomuntu onamacebo akhe. Alibonge igama lenkosi. UNkulunkulu futhi akasebenzi nomuntu onokuyiqhenya. Alibonge igama lenkosi. Kodwa uNkulunkulu usebenza ngalo ovuma ukubanyathela. Alibonge igama lenkosi. UNkulunkulu usebenza ngalabo iy'nhliziyo zabo zikude nokuduma. Alibonge igama lenkosi. UNkulunkulu usebenza nalabo iy'nhliziyo zabo awubangcwele zithobela imithetho yabantu. Alibonge igama lenkosi. Okwami ngakushaya indiva. Alibonge igama lenkosi. Ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu Jesu. Awuyena bangcwele wadela ubukhosi emazulwini. Alibonge igama lenkosi. Wadela umqhele wegolide. Alibonge igama lenkosi. Waze uthwala wameva ngenxa yokuthi usedele kwakhe ubaba umthumile. Alibonge igama lenkosi. Kanjalo yena kusho ubaba usefuna nathi sikwenze. Alibonge igama lenkosi. Ukuthi uma sewumlandela uzobona ukuthi thabatha isiphambano umlandela impela. Alibonge igama lenkosi. Ngoba kwakho uyakhohlwa. Alibonge igama lenkosi. Uzwakala ukuthi Abraham aphuma ezweni lakini. Alibonge igama lenkosi. Uyalithanda u-Abraham izwe lakubo kodwa ngento ethi uselandela lo ongafuni ukwazi kwakho ukuqhakambisa. Alibonge igama lenkosi. Uma ethi phuma ezweni lakini, alibonge igama lenkosi. Usho ukuthi nalabo bantu ebewubathanda kakhulu awuyibo abakulahlekisayo. Alibonge igama lenkosi. Kakhulu thina abantu abasha kunabantu esibathembile esishunene nabo kanti inkinga abasiphose ekulahlekeni. Kukhona ukulunga okuKristu. Alibonge igama lenkosi. Wakutshela umoya ongcwele kunguye ozokhona endleleni. Alibonge igama lenkosi. Kunokulunga kuKristu Jesu. Okwabantu kuyalahlekisana. Alibonge igama lenkosi. Okwabantu futhi akunanzuzo. Alibonge igama lenkosi. OkaKristu Jesu kunenzuzo. Alibonge igama lenkosi. Awu engilahlekelwe engikho. Awu alibonge igama lenkosi. Okwami ngiyakukhohlwa. Alibonge igama lenkosi. Ngilahlekelwe okwami. Ngisho ukuyithanda kwami ngilahlekelwe. Alibonge igama lenkosi. Ngoba izwe bangcwele ilena ekufanele silikhombise ukukholwa. Alibonge igama lenkosi. Awubangcwele izwe ilona bazalwane elibonele kuthina. Alibonge igama lenkosi. Ukuze nizokholwa ilento kaKristu Jesu. Alibonge igama lenkosi. Noma sekuthiwa izilingo ziyakushaya kodwa kufanele ukhombise ukuhlehlela emuva ngoba usizakalisa izwe ngalokho. Alibonge igama lenkosi. Uthi ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe ngikushaya izibi ukuze ngizuze yena. Alibonge igama lenkosi. Ngoba ngcwele kunezinto ekufanele siyilahle uma kufanele sizuze yena. Uma sifuna ukuzuza yena awubangcwele akahlali entweni engcolile. Ushilo osuka la. Awu elithi uhlale endaweni ephakemeyo. Alibonge igama lenkosi. Uhlale endaweni engcwele ngcwele. Alibonge igama lenkosi. Kodwa ufuna labo abazovuma. Alibonge igama lenkosi. Ufuna labo abathi mina ngiyehluleka endleleni kodwa siphakathi impilo yami ngibeka kuwe. Alibonge igama lenkosi. Ufuna labo abathi hawu siyehluleka kodwa inkinga siyaqiniseka noma isimo singavumi. Alibonge igama lenkosi. Ufuna labo abathi siyehluleka kodwa mina Nkulunkulu ngikhohliwe ngemuva ngize kuwe Nkulunkulu wethu. Alibonge igama lenkosi. Kwayedela kukaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Uthi verse 9 ngifunyanwe kuyena ngingenako ukulunga okungokwami okuya ngomthetho kodwa lokho okuya ngokukholwa ngoKristu ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa. Alibonge igama lenkosi. Ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa. Alibonge igama lenkosi. Okwami angisakuboni ukungisebenzela. Alibonge igama lenkosi. Njengoba sengimthathile na ingoba kungihlulile kwami. Alibonge igama lenkosi. Kwakungafanele ukuthi endleleni bese ngihamba kubonakale sekunezinto zasemuva. Ngiyabona ukuthi kungidlulile, ngikubize ngoba bengihlula ngegama lenkosi. Njengoba sengithathe indlela eya phambili, awubangele ngiyabekezela, ngiyaphikelela ngegama lenkosi. Ngoba nami ngiyakwazi, ngikwenze lokho ebengikuthanda, ngikwenze lokho ebengithanda nabangani, ngikwenze lokho ebengithanda nangabazali, kodwa inkinga mina kungisebenzelanga. Alibonge igama lenkosi. Okwami akungisebenzelanga. Ukwazi kwami nako akungisebenzelanga. Nabantu ebengibathanda abangisebenzelanga. Kodwa manje sengilwela into eyodwa ukuthola ukulunga kuKristu Jesu. Alibonge igama lenkosi. Awubangcele kubonakala abantwana bakwa-Israyeli. Akubonakali the time beseza bengakafiki olwandle ukuthi baphethe isithixo. Alibonge igama lenkosi. Kodwa kubonakala sebengaphesheya ukuthi kunento abayiphethe. Alibonge igama lenkosi. Yini inkinga? Kunesimo abadlule kuso bakubiza uNkulunkulu. Mase sesiphelile isimo sebekhumbula wabo uNkulunkulu. Inkinga imuva labo abalikhohlwanga. Alibonge igama lenkosi. Inkinga imuva lethu asilikhohlwanga kodwa yini into ekumele siyenze thina ukukhohlwa imuva. Alibonge igama lenkosi. Amakhosi amabili awasebenzelani. Alibonge igama lenkosi. Awasebenzelani ngoba kunezinto ezithandwa enye inkosi kule nkosi ayizithanda. Alibonge igama lenkosi. So kufanele thina sikhethe kodwa abantwana bakwa-Israyeli ingakho bengambonanga uNkulunkulu. Yini amakhosi ayemabili lento ababesuke nazo uNkulunkulu wangayithandi. Makuthiwa Abraham aphuma ezweni lakini kunezinto lezo phuma ezweni okumele uyishiye izwe yakuna zisebenzi lezo zinto. Alibonge lenkosi. Le nkosi yangala iyasithanda siyavuma, kodwa lesi ikhethile ayizithanda. Alibonge lenkosi. Awungikushaya induva. Alibonge lenkosi ngenxa yokulunga. Uvesi 10 uthi ukuze ngimazi yena namandla, uthi ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe, ngimfuze ngokufa kwakhe. Alibonge igama lenkosi. Ukuze ngimazi kunezinto ekumele yisana. Alibonge igama lenkosi. uNkulunkulu akasebenzi entweni eseyiqaliwe. Alibonge igama lenkosi. Kodwa yena mefika ubhidliza lokho bekhona, afike akhiphe empilweni yakho. Ingakho nawe umuntu omusha mabezokubona belazi izolo lakho, kodwa mevukile ukushiya bazokutshela ukuthi impilo yakho impela isafana neyakuqala, ngoba inkinga uNkulunkulu esihamba naye udiliza konke kwakhiwe akhiphe. Alibonge igama lenkosi. Wakhiphe uNkulunkulu usebenza nesisekelo esibekwe nguye. Alibonge igama lenkosi. Akasifuni lezi ezakhiwe uwena oyithandayo, akayifuni nalezi zamakhosi owathandayo, kodwa ufuna esakhe isisekelo. Alibonge igama lenkosi. Ngoba uma akhile yena uyisekelo impela esingathi noma uhamba endleleni uyoyibona ngawe, uyayikhanya ngawe. Kodwa thina uma sakhe kwisisekelo, kodwa iy'nhliziyo zethu singekho kuso, siyasikhohlwa isisekelo. Alibonge igama lenkosi. Awubangcela. Ingakho noma edala izwe nomhlaba kwakungekho lutho, kodwa yena wafika wakha utho. Nawe futhi mayisekwakha ulokhu uthi ukuphefumulela into yakhe. Alibonge igama lenkosi. Noma yini into ayifunayo ukuthi le nto yakhe niyibone eningayiboni ukuthi iyasebenza. Alibonge igama lenkosi. Uthi mangisuka esho kubafundi bakhe ukuthi ngiyasuka manje ngiyonakhela izindlu. Alibonge igama lenkosi. Yena mesuka wakhe into entsha. Alibonge igama lenkosi. Kodwa uyakha if wena uvuma. Alibonge igama lenkosi. Inkinga inathi ekuvumeni. Alibonge igama lenkosi. Ukuvuma kwethu bese kuhambiselana nokuyidela. Alibonge igama lenkosi. Ngoba ukuyidela kwakho ilapho ezobe sebona ukuthi cha, ngingeyakho into efanelekile la. Alibonge igama lenkosi. Uthi ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe. Awu, alibonge igama lenkosi. Inzima-ke. Uthi ukuze ngimazi yena kufanele ngilahle lona. Alibonge igama lenkosi. Nasey'nhluphekweni zakhe. Alibonge igama lenkosi. Methi uyabheka uNkulunkulu the time esemhlabeni uJesu Kristu. Babengamfuni, alibonga igama lenkosi. And futhi babekhuluma konke abakuthandayo ngaye, alibonga igama lenkosi. Kodwa into engiyithanda ngaye, wenganaka ukukhuluma kwakhe kwakuhamba abantu, kodwa wena kumsebenzi awuzele emhlabeni, alibonga igama lenkosi. Mayithi nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe, alibonga igama lenkosi. Wafika emhlabeni, alibonga igama lenkosi, wabethelwa esiphambanweni, alibonga igama lenkosi. Wabethela washiya lo mzimba vele obovele usemhlabeni, alibonga igama lenkosi. Ngoba kahle kahle yena vele wavele esekhona, kodwa ukuba ezemhlabeni babesebezomfaka umzimba, alibonga igama lenkosi. Kodwa ukusebenza kwakhe awubangcwele kwakungekona okomzimba, yena ufuna umoya ngogama lenkosi, ngoba thina asisaphileli izwe lenyama kodwa siphilela izwe lakamoya ngogama lenkosi. Awubangcwele lethi nokuhlanganyela ey'nhluphekweni izosishaya bazalwane, izoshaya, izoshaya nje bacele khona omunye maweve ngathi masuthathile ukukholwa. Khohlwa-ke mntanami ukuthi ukukholwa kufana nokukhotha ushukela, ngogama lenkosi. Njengoba usukuthathile kunezwe elingafuni isibalo salo sinciphe, alibongama lenkosi, kodwa sizolela ukuthi wena uphindele ezweni lakho, alibongama lenkosi. Kodwa yini thina into ekumele siyenze? Ukuqinisela, alibongama lenkosi. Esisesikhona bangcwele, sesibhabhadiswa silahla umzimba ngogama lenkosi omdala, angogama lenkosi. Iwona mzimba vele othwele ubona, othwele yonke into ongayicabanga, angibonga igama lenkosi. Uverse 12 uthi kungesikho ukuthi sengibambile nokuthi sengiphelelisiwe, kepha ngijonga ukuba kumbe ngingakubamba yini lokho nami engabanjelwa kona uKristu Jesu, ngegama lenkosi. Awubangcwele njengoba yena awubazalwane wahamba emhlabeni waliqeda ibanga, thina sesilandela kuma-footstep akhe, ngegama lenkosi. Ingakho abantu bekwazi ukukholwa kodwa bengakuthandi, ingoba uKristu Jesu vele wawenza umsebenzi, bawubonile wenza. Nathi ngetime usahamba bazokuthenga noma usongasahamba, ngokukholwa kwakho akusikole lona, ngegama lenkosi. Ngoba engithanda abantu bayakwazi ukukholwa kodwa into engabafuni ukukuthatha, ngegama lenkosi. Bazokutshela futhi noma sewungasahambi ngokufanelekile evangelini, ngegama lenkosi. Uthi-ke kungesike ukuthi sengibambile noma sengiphelelisiwe, angikho, kepha ngijonga into engiyithathile, ngegama lenkosi. Ngijonga umsebenzi engizele wona emhlabeni, ngegama lenkosi. Miningi imisebenzi ekhona, kodwa izele ukuzosidideka umqondo. Thina into ekumele senze yinye, ukujonga into esiyizele, ngegama lenkosi. Uthi ngijonge ukuba kumbe ngingekubamba yini nami lokho engaba nje lokho noKristu Jesu. Akukho bangcwele kuzosehlula uma sihamba ngokufanelekile endleleni. Alibonga balenkosi. Awubangcwele ngimthande 13 bese uthi bazalwane, angisho ukuthi mina uqobo sengikubambile, kepha kunye engikwenzayo, ngikhohlwa okungasemuva ngizobonela kokungaphambili. Alibonga balenkosi. Uqobo lwami angikubambile konke, kodwa ngiphushela ukuthi mina ngiphokophele kuloko okungaphambili. Okungasemuva bangcela kusangisizi ngalutho, okungasemuva ngishayekile ngikuphethe, okungasemuva ngishayekile noNkulunkulu ngibaphethe, okungasemuva ngishayekile amagazi asemhlabeni ngiwathuthile kodwa kungisizanga ngalutho, kodwa ngifune leyo gazela elingakumeli elimile emzini ophakade lenza umsebenzi, alibongama lenkosi. Ngikhohliwe amagazi asemhlabeni, kodwa manje ngithatha leli likaKristu Jesu, alibongama lenkosi. Elithi maselifikile lishintsha isimo, alibongama lenkosi. Lishintsha isimo kushekhaya, lishintsha isimo kushakuwena uphila, alibonga igama lenkosi. Basibabuza ukuthi nenza ngani, hayi bangcwele akubambile konke, kodwa inkinga ngijongile, alibonga igama lenkosi. Noma ngingabuka ngathi bangcwele impela ngingcono, inkinga ukuthi ngijonge phambili, alibonga igama lenkosi. Bazokuthinta bezama ukubhidliza uhambo lenzayo, kodwa inkinga yini, ujonge phambili, alibonga igama lenkosi. Thina senza into esiyibekelwe, impela bazokhuluma behamba bethandayo, kodwa inkinga into engiyenzayo ngiselulele ngokungaphambili. Igama leNkosi. 14 uthi ngijonge emgomeni emgomelweni wokubiza okukhulu kwaphezulu ngoKristu Jesu ngoKristu ngoNkulunkulu uKristu Jesu. Alibonge igama leNkosi. Ngijonge emgomeni, alibonge igama leNkosi. Njengoba ngihamba kule ndlela, hayi angizenzi bangcwele. Into engumgomo engifisa ukuwuthola, alibonge igama leNkosi. Uma unomgomo, alibonge igama leNkosi, ofisa ukuwubamba, alibonge igama leNkosi. Kunezinto ekungafanele uyinake kakhulu, alibonge igama leNkosi. Noma sekufanele, noma ngathiwa abantu bagijima kodwa akufanele badle kakhulu, alibonge igama leNkosi, ngoba uzohluleka endleleni, alibonge igama leNkosi. If kunomgomo engifuna ukuwuthola, ngiyayibopha into engiyenzayo ukuthi lokhu ngiyakwenza, alibonge igama leNkosi, ngoba ngazi into engizoyithola. Inkinga bangcwele hayi ukuthi ngikubambe konke, kodwa into engiyenza ukuzobulela kungaphambili kunomgomo, alibonge igama leNkosi, okubiza okukhulu kuNkulunkulu Kristu Jesu, alibonge igama leNkosi, ukuthi mhla isebonakaliswa nami ngifanje naye, alibonge igama leNkosi. Awubangcwele kube ukuthi ngaleso sikhathi sesishiso kwaTimotheo esethi hayi ngiqedile ibanga, alibonge igama leNkosi, ngikufezile, alibonge igama leNkosi. Hayi lapho-ke akufinyeleli nanombani, kodwa kufinyelela laba abaphokophelayo, kufinyelela laba abakhohlwayo imuva, kufinyelela laba abakhohlwayo iy'nkulumo zabangani, kufinyelela laba abakhohlwayo iy'nkulumo zezwe, kodwa abasho into eyodwa ukuthi mina ngilalela indlebe kamoya, alibonge igama leNkosi. Ngikhohliwe kwami akungisebenzelanga, alibonge igama leNkosi, kodwa yini into esekumele ngiyenze? Ukuthembela Kristu Jesu indodana, alibonge igama leNkosi. Ngiyabonga kakhulu. Ukhulume kahle Nkulunkulu wethu ongcwele. Ukhulume kahle ngezwi lakho. Ufundise kahle Nkosi. Uyale kahle Baba, usole kahle. Sekusele kithi Nkosi. Othe wena ezwini lakho asingabi yilabo abalizwayo kepha abangalenzi. Sincede Nkulunkulu wethu. Siphe Nkosi ukulenza izwi lakho. Sawukhulumile inhliziyo yakho ithulula yonke komntwana wakho. Sekusele kithi Moya oNgcwele. Siziletha kuwe Nkosi. Kukaningi Baba ulikhuluma izwi lakho. Kodwa inhliziyo yethu iyasikhohlisa Baba. Inyama yethu Moya oNgcwele ayivumi ukulamukela izwi lakho. Sebenza umsebenzi ophelele nakithi Nkosi. Athi uMphostoli Paul emzimbeni wami mangigcwale impawu zikaKristu, ngalokho mangingasahlushwa muntu. Sebenza umsebenzi Nkulunkulu wethu ongcwele. Khona abakule ndawo namhlanje abalimeleyo Nkulunkulu wethu. Ngezwi lakho siyazi ulaphile ngalo. Khona abakule ndawo Nkosi abaphelelwe ngamandla. Ngezwi lakho Nkosi siyazi ubuyisela amandla. Khona abakule ndawo Moya oNgcwele abadinga ududuzo. Siyazi ngezwi lakho Nkosi usududuzile. Khona abakule ndawo Nkosi abafuna ukuhamba indlela kahle. Siyazi izwi lakho livula indlela kahle ongasika. Nkulunkulu wethu ongcwele, zakhela amajoni azokwakhiwa yizwi lakho. Zakhela amasosha, zakhela amakholwa azokwakhiwa yizwi. Siyathandaza seliwile malingafani namanye amazwi. Siyathandaza Nkosi seliwile uthe wena alibuyi kuwe lingaphatha. Wathi alibuyi lingawenzanga umsebenzi. Seliwile uNkulunkulu izwi lakho. Malingafani ney'ntshumayelo ezike zashunyayelwa ngelinye ilanga. Sebenza ngalo manje, sebenza ngalo. Ngegama likaJesu, sebenza ngalo. Busisa umntwana wakho Nkosi okhulume ngaye. Mbusise Moya oNgcwele, mandisele. Mfihle Nkosi usemncane. Sifihle uNkulunkulu wethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, in Jesus mighty name. Ibandla lithi amen. Thathe leli thuba sibingelele bazalwane. Yabona.